Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ukufika kwamakhaza akushobisa umkanje Eastern Cape ukukhahlameze kakhulu abahlali basemjondolo kakhulukazi abangahlali emjondolo esesimene esihle. Ngenibekelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide media. Igama lami ngusibonga konke wakandwandwe Motanda ongangibeza entatheli ka YouTube. Ukubekwa ukuthi ukufika kwamakhaza ashobisa umkanje Eastern Cape kuzokhahlameza kakhulu abahlali basemjondolo kakhulukazi abangahlali emjondolo esesimene esihle. Abahlali basemjondolo bekhuluma nabazindaba bachaze bathi njengoba kunamakhaza ashobisa umkantsha aqale izolo baphila kanzima, baphila ngokubasa ama-cardboard ukuze bekwazi ukufudumala njengoba bengenazo izinsiza ezibazi ukubalekelela ukugwema amakhaza. Kusenjalo ezintabeni zokhahlamba ukukhetheka kweqhwa kuhehe kakhulu abavakashi ukuzobona iqhwa njengoba besuka ezindaweni ezahlukahlukene abangajwayele ukuba neqhwa kuzona. Kube ukuthi ke abantu abaningi bakujabulele kakhulu ukukhetheka njengoba befuna ukuzobona likhithika. Kanti ke kubalimi lamakhaza ashobisa umkanta kuzoshiya enkulu ingcindezi njengoba kuzoba khahlameza kakhulu emfuyweni yabo njengoba kuyinjwayelo ukuba uma lekhithekile kujwayele ukulimala kakhulu abalimi. Bafethu ke bayaxwayiswa abantu ezindaweni ezahlukahlukene ukuba beqaphele njengoba kuzoba nomsingo bandayo kanye nokukhithika okweqhwa ezindaweni ezahlukahlukene. Mina nje ngentathela YouTube sengiphuma kanje ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho ukuthi ngakini la ukhona khona ngabe isimo sokubanda singakanani uzophawula khona lapha kwi-comment section. Mina nje ngentathela YouTube ke sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.